Kwaphela komama ukuthi ingane mangabe ukuthi iyakuveza ukuthi kuzoza abakhongi kuzoza abantu bakulowo muzi lowo bese umama ayihlole abize isalukazi sendawo ayihlole ukuze kuqinisekiswe ngempela ukuthi iy'ntombi mese ihambisa i-report kubaba ukuthi cha baba into oyikhuluma lapha ngiyayazi impela ngiqinisekisile ukuthi umntanami usenjalo ngoba kunento ethi umjolo ey'koleni akekho umzali ongazi wayibona ingane mangabe kuphuma iy'kole ukuthi zihamba nabafana isikhathi esiningi la emgwaqeni kwaphela lapho ukuthi ingane imizokwemula kuqinisekiswe ngempela kubize isalukazi siyihlole ukuthi ngempela isayintombini ukuze umhlehlo ufake umuntu okufanele hayi umhlehlo ufake umuntu ongaseyona intombi kwaphela lapho konke lokho nilibulalelani izwe lakaZulu ngoba bekuvele kuneyizathu zokuthi ingane ihlala igade umzali wayo libulawelani izwe lakithi kaMthaniya. Niyabona lento ukuthi iyalimaza izwe lakaZulu. Niyabona ukuthi imishado iyachitheka izingane ekhokhiswe into engayificanga lapha. Niyabona ukuthi izingane ziyazondwa emizini ifika zizanda omamezala kubalwa nosisi babudi. Niyabona nithi inkinga iningi into eniyenza ngalenkathi nifihla amanyundululu kulotsholelwana ngoba nakho nina abantu behlisi nithi niqhebe ihlazo. Ngoba umuntu usuke sesaba ukuthi uzoveza amahlazo ekhweni lakhe bese engcola avuma ukudayisa isidalwa sakubo. Adayise ngenkomo yesidalwa sakubo kunokuba azondwe khweni. Niyabona ukuthi isimo senze emzini yabantu ukuthi ibhlungu kanjani into enenziwa umama. Kwaphela lapho ukuthi ingane ziyahlolwa mangabe ukuthi kuza abakhongi ngakusasa. Just uqinisekise engasho umuntu uthi la ekhaya asiyazi le ngane isotha ngantoni so bese singazi nomuntu ebamisene nayo. Uyabona lowo muzi lowo wakhiwa ngamanga uyobhidli kuwe awukho umuzi wakhiwa ngamanga ayizikho inkomo ezophuma intaze zikhokhela omunye umfana wakomunye umuzi ekubenza icala kube kokhokhele ingane ekhokhele ingane ekubeni into engayificanga inkomo ezethongo ngoba nabakhongi mabephuma ngisho bengaphethe inkomo besahamba ke besawoza ukuqala besawocela ihlobo esihle bengake izinto idlela esinganani basuke bephume ngeyokhamba lwesicathulo emsamo kwabona kwabike kwathiwa nabo abakhongi behamba bemzini ukuthi umama Linda bophe ngelifoci lapho emilokhuzaneni ukuthi lapha bahamba khona into ifike iqhume bezwane ngenkulumo befe bemukele emzini. Niyabona niyaliphazamisa usiko uma ngabe ukuthi ingane zenu anihloli ingane vele ngijabule ukuthi izolotsholwa nifike lapha nigweve ngenkani nifikiphi inkomo kaMama kanti ingane sihlangane nomfana ozoyilobola wathola ukuthi ayiseyona into mase bekuveza abakhongi nikulwise lokho. Niyabona niyachitha imizi awukho umuzi wakhiwa ngasikelo samanga le mizi isazowa ngoba nibulala izwe lakaZulu. Uyingane umsebenzi kaMama ukuthi kufuneka iphenya icinge yentombazana ukuthi isesigabeni sokuthi isayintombi lima ngabe azi ukuthi ayiqome ndawo ngaphandle mangabe sezilethiwa ikhipha ucuke yaqoma yahambisa izintombi ngoba nakho sekunesiqiniseko sokuthi cha iqome kwabani vele ukufika kwabakhongi kusengenzeka lapho umfana seyigwegwile wahlangana nayo bakwazi ukuthi bebona ngoba vele intombi siqomile ichiza belenza amaplani ukuthi mhlawumbe begcine behlanganile. Niyalibulala izwe lakaZulu once nje kwathiwa into iyenziwa ngaphansi kwamanga nilobolisa ingane nekhiphisa ingaba inkomo kaMama kubeni umfana engayificanga seniwubulele lowo mendo lowo ngane maningi amathi ukuthi ifike ibuye emzini ngoba kudalwa yini ithongo soselinyakelo ngale icasuwele. Niyalibulala izwe lakaZulu ngiyabonga ethu.